Dladla, ngibingelele umfundisi Ngubane, ngibingelele ikomiti lonke, amakomiti ngokuhlukana kwawo. Ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele uSunday School, ngibingelele abadlalayo insimbi egameni lika Jesu Kristu. Amen. Xolise makhona engambingelelanga egameni lika Jesu. Bazalwane, ngumama uNtshangasi, ngumntwana kaNkulunkulu ke ngisindisiwe bazalwane. Ijwayelekile nje lento yokuthi ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngafumana umusa. Ngawufumana ke nami umusa. Angazi noma le ndaba yami ngiqale ngapha phambili ngidudulele emuva noma ngiqale ngidudulele phambili. Kodwa nje sizolandelana nje, silandelane sifunde sifakazele izwi. Sibiziwe bazalwane ngendlela ezahlukene njengoba sisindisiwe. Silandwe lapho la sasikhona noma ngabe kwakukuphi, kodwa ke walandwa wena njengobula. Kuumusa lokho. Yazi ubona ngani ukuthi umusa? Ubona ngokuthi kukhona abangcono kunawe nje, abahlakaniphile nje nabayikho konke. Kodwa bekho la. Balapho la bekhona. Akumnandi. Kungazwakala noma kubukeke kumnandi, kodwa kumnandi ungasindiswa. Why kungabi mnandi? Ingoba awukho entandweni kaNkulunkulu. Uthi uTimotheo umafunda incwadi kaTimotheo chapter 2 verse 4 to 5. Uthi uNkulunkulu uthanda ukuthi abantu bonke basindiswe, bafinyelele ekulazini iqiniso. Kusho ukuthi isifiso sikaNkulunkulu ukuthi usindiswe. Manje uma ungawusindisiwe awukalazi iqiniso ukuthi amaningi amaqiniso. Futhi akekho umuntu ongakholwa, nawe uyakholwa, ngisho wena ongaphandle. Ukholwa ilento okholwa iyona, kodwa kulona iqiniso lelo. Ukuthi umusa wakawufumana. Indaba iba lapho nje ukuthi ingakho lithi izwi likaNkulunkulu ukuze kuumusa sisindisiwe, ukuze ngabikho inyama ezibongayo. Ingakho kusihlula ukuzibonga. Ngoba manje uthi mawuyicabanga uthi wazi wamkhulu umusa mawuyibuka. Nizongibekezelela nje bazalwane, ngifuna ukuthi silandele nje ukuthi kusukaphi. Ngifuna ukuthi if usindiswa noma wamukela uJesu umvuma njengenkosi nomsindisi wakho, usuke ubuyele ekhaya la wavela khona wena. Kusike kungekhona okokuqala ukuthi wena ufike lapho. Wena wadalelwa lapho, wena wazalwa lapho. Ingakho kungemnandi la ukhona, kodwa wena ungaboni ukuthi akumnandi ngoba awukho entandweni kaNkulunkulu. Ngasindiswa ke bazalwane nami ngawufumana loyo musa, ngizolanda kancane. Ngangisezweni nami ngihambela ngizenzela okwami, nginabahlobo nginabangani sizihambela. Ngelinye ilanga umhlobo wami oyedwa wasindiswa. Akangitshelanga ukuthi usindisiwe, kusho ukuthi akakwazanga ukuyichaza indaba. Wathi mhlobo wami kunendawo engihambe kuyona, bekungeve kumnandi, awuhambe nawe. Wathi ukube ngofile bengizokuphelezela. Ngathi ngoba usungitshelile mngani wami sihlale sihamba ungangiphelezeli, ngizozihambela. Ngahamba ngayifuna le ndawo. Ngicela ukusho bazalwane ukuthi ngangiqhamuka nje njengalapha ngehle ekhumbini. Mangiza kule ndawo ayishilo, wayishaya uorgan umfana lapha wayihlabelela. Ethe kuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova wangizwa. Manje kwasuka lento elangaphakathi yasezulwini ekade iququbele, ekade icindezelekile, ekade yayifuna ukuza la. Yathi kahle wena wala. Ngifuna ukuthi bazalwane kwakuningiwe inkonzo nje, hayi ukuthi indawo etheni kuyakhonzwa nje. Uyabona abantu abalapha yangazi ngaleso sikhathi noma ngalelo langa bacabanga ukuthi lo mama unjani. Ngangithi ngidluliseni siyandawonye kodwa ngifuna uku-overtake abantu ngoba manje lento la isavumi. Ithi kade ngacindezeleka. Ngafike ngahlala phansi, akashunyayelwa. Mangihlala phansi kuqhubeka kusadunyiswa, ngakhala ungokhala. Angikhaliswa into eziningi. Kusho ukuthi ke futhi mangibuka okwengakhali mina kwakhala umphefumulo wami uthi kade ngangifuna ukuye ekhaya. Ngaze ngafika. Ngizama ukuchaza ukusindiswa kwami bazalwane. Hayi ke
ngase ngilindele lithuba nje engingalazi ngoba phela uma ungasindisiwe ungena enkonzweni awazi ukuthi kwenzakalani ini ngalilinda leli thuba kwanembe nje kwathiwa ene abaphakamisa izandla ngizwanga nokuthi abanjani ngasese ngoba ngangibona ukuthi vele ngehluliwe izwi likaNkulunkulu kufanele liwehlule futhi izwi lizokwehlula akulona lelo ngalazi uzohlulwa leli likwazi olazi mase sekufike uNkulunkulu selikuconvicta uzibuza ukuthi uNkulunkulu ngoba leli izwi kade ngangilizwa kade yishonyelwa lento lena kwenze njani namhlanje yangikhalisa nje lento kwakushunyelwa ngoHezekeleki isigodi samathambo omile wathi wayishumayela hayi impilo yakho yomile yamathambo wena profeta phezulu kwempilo yakho ngayibuka impilo yami ukuthi ya ngasindiswa kanjalo ke bazalwane amen kuyinyanga yabesifazane inyanga yabomama inyanga yabosisi yabesifazane nje bonke nami ngithi alibonga igama labakhosikazi egameni lika Jesu ngizocela ukuxolisa ke kwabesifazane ngezizathu ezithize bazalwana uNkulunkulu nje umuntu ongeke umchaze ngeke futhi uthi ngiyamazi sengihambile naye noma nginjani uNkulunkulu wenza kuthandayo ngesikhathi asithandayo utholile umbiko wokuthi ngizokuma la sekukudala nje futhi ngawuthola angazi ukuthi benza kanjani kodwa ngawuthola wona so enhlizweni yami kwafika ukuthi kusho ukuthi kufunakala incwadi enowesifazane phakathi kwafika uRuth kwafika uEsther kwafika obani baningi hayi ngabona ukuthi cha ikhona impela ngazitshela ukuthi ikhona izwi likaNkulunkulu langiphikisa ingakho ngithi ngiyaxolisa kwabesifazane ngoba ngizokhuluma ngoRuth kodwa bengithanda nami ngiyayithanda le ntombazane ngoba yenza izifungo yathi mawami ungasangincenga manje ungasangincenga ukuthi ngikushiye ngicabanga ukuthi siyayazi bazalwane wathi ngoba manje abantu bakho koba abantu bami nalapho ufa khona nami ngofa khona ngayithanda le ncwadi ngoba manje uRuth wenza isifungo engazi ukuthi wenza isifungo sefuture yakhe uzosenze sesenza noBoaz ekugcineni wafunga kuma wakhe wanginqabela kuNkulunkulu ngithi hawu kodwa nami Nkosi bengithanda nje ukusho kahle nami ngisho ngoRuth ngathatheka ke bazalwane ngaye ngayobekeka encwadini kaSamuel 1 Samuel asikafiki bazalwane lapho ngiyakhona ngisazama nje ukuchaza ukuthi ngehluleke kanjani ukukhuluma ngowesifazane 1 Samuel chapter 16 verse 6 to 7 ngicela ngifundele uMama uNzuza ngiyaxolisa verse 6 to 7 kwathi sebefikile wabheka uEliyabe wathi impela ogcotshiweyo kaJehova uphambi kwakhe kepha uJehova wathi kuSamueli ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe ngokuba ngimalile lokhu uJehova engabukisi okomuntu umuntu ubheka okusemehlweni kepha uJehova ubheka okusenhlizweni amen ngehluleke lapho ke bazalwane ukukhuluma ngoRuth bengithanda nabanye futhi abaningi bengithanda kodwa lithi izwi likaNkulunkulu thina sibukisa komuntu sibuke emahlweni kodwa uNkulunkulu uhlola inhliziyo ngase ngithi pho Nkosi ke kanti sengizothini manje ngoba mina bengithanda ukukhuluma ngowesifazane since kuyinyanga yabesifazane uthi uNkulunkulu hamba utshela abantu bami ngomusa kaNkulunkulu so ngizokhuluma ngomusa kaNkulunkulu uthi umusa wami ubanele bonke okholwayo ongakholwa osindisiwe ongasindisiwe wesilisa wesifazane khuluma ngomusa kaNkulunkulu hamba ukhulume ngomusa ukuthi nguNkulunkulu nginomusa okay why isudinga umusa kaNkulunkulu umusa kaNkulunkulu siwudinga ngoba singabantu
umuntu nje imvelo yomuntu uyisoni sidalo sakhe uyathanda akathandi usemela epulpiti kodwa ngelinye ilanga kukhona ozokuzwa noma okuzokwenzeka yini na imvelo engaphakathi kwakhe hayi ngamasibomu hayi ngoba engamthanda uNkulunkulu ingako kuqhuzukeka uqhuzulwa imvelo yomuntu asikuthole lokho kuGenesis chapter 6 verse 5 angizoba mude bazalwane ngizosheshe ngisuke nje la ngisandlalela nje ukuthi umusa uyawudinga uyakholwa ukholwa usindisiwe awuyindawo ngaphandle komusa nomoya ingcwele Genesis chapter 6 verse 5 verse 5 kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni nokuthi zonke izizindlo zemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo sizwile bazalwane kusho uNkulunkulu kanjalo usho ngomuntu amdalile mawuqhubeka kahle uzathi ngiyazisola ukuthi umuntu ngimdaleleni yabona ngoba iintrinsic ingaphakathi kwakhe isegazini lakhe hayi ngamasibomu kuyenzeka kuyazenzakalela okay ngicela sifunde futhi uPsalm 51 uverse 1 verse 1 Ngihawukele uNkulunkulu ngokomusa wakho yesula iziphambeko zami ngokobele bakho obukhulu amen ngihawukele ngokomusa wakho ngihawukele uNkulunkulu ngokomusa wakho yini kanti umusa abazalwane umusa kaNkulunkulu yini umusa na ziningi impendulo nawe unayo nami nginayo nomunye unayo ayikho wrong zonke right kodwa ke umusa kaNkulunkulu umphumela wesihe noma nawe nje uwena isihe sakho sikwenza ukuthi wenze umusa umusa awufiki isihe singafikanga umusa ubuka isihe qala bese uyafika ke njengani ngike ngayobona umhlobo wami esibhedleleni eGola mangifika ngesikhathi esirongi okungasisona ngiyacela kokugadile esangweni ngizobona umhlobo wami kanje uthi ubaba lo ma ulate akufikwa ngalesi sikhathi uvelaphi ngichazele ukuthi ngivela kude kanje abesethi ke hey ma ngoba usumdala kanti futhi umuntu nje ngoba uthi usendaweni ebucayi sengizoma nengikwenzela umusa ungene ngisakhuluma ngomuntu ukuthi uqala kuhawukele kuqala wangenzela umusa ke ngenxa yokuthi ngisuka kude sengimdala ngifike ngingazi wangihawukela wangenzela umusa uJesu wayenze njalo ke bazalwane wayethi mayibuka abantu abahawukele abesabenzele umusa isihawu sihamba phambili umusa bese uyalandela ingakho kufanele ukuthi usikhalele isihawu bese ukhala uthi uNkulunkulu yenzela umusa uyaphela bazalana umthandazo izimo memeza umusa mawusumemeza umusa isawu ngicela usifundele indaba khona soyibona le ndaba indaba kaBhatimeyu impumputhe kambe laphi okay sifunde uMark chapter 10 47 to 52 57 yep no 52 47 to 52 okay wathi ukuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha waqala ukumemeza ethi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele abaningi bamkhuza bathi kathule kepha kwayikhona wamemeza kakhulu ethi ndodana kaDavide ngihawukele wayisema uJesu wathi mbizeni
bayibiza impumputhe bathi kuyo, yima isibindi usukume uyakubiza. Yayisilahla ingubo yayo yagxuma yaya kuJesu. uJesu washo kuyo wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Impumputhe yathi kuye, Rabuni, ukuba ngibone. Amen. Sizwile bazalwane, uBhatime wamemeza engaboni, ezalwa indoda engaboni, kusho ukuthi ukhondolo lwakulomuzi lo lokungaboni. So uma ememeza kusho ukuthi wathola isambulo, akamemezanga abalise ngobuhlungu bokungaboni enhlizweni yakhe. Uthi awu Jesu, angiboni, ngisize, angazi kubonakalani abantu babonani. Kodwa wathi Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Isihawu asimemeza sathinta uJesu, savusa isihe kuJesu. Ngoba umemezani umemeza isihawu, akamemezi ubuhlungu obusenhlizweni yakhe bokuthi akaboni. Wathi Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Indaba useyixoxa mase phambi kwakhe ngoba esebuzwa ukuthi ufuna ngikwenzeleni. Kodwa umusa isihawu sesimdonsile, umusa wamdonsa wazi ofika phambi kwaJesu, ima ebika udaba lakhe ukuthi ngikwenzeleni. Usethi ke ukuba ngibone. Angazi noma ngichaza kahle yini. Kodwa ngizama ukuchaza ukuthi umusa ubheka isihawu la singakhona. Qala hawu kumuntu abesebe nomusa. Wamemeza kanjalo uBhatime. Haleluya. Ngizokhuluma ngomusa nje kaNkulunkulu osukwini lwanamhlanje. Umusa akekho ongakaze awuthole njengoba sigcwele lendlu. Nalo semnyango nongakaze ngakholwa nongakaze ngasindiswa, uNkulunkulu unomusa abazalwane. uNkulunkulu uyakwenzela nje umusa uzuzibone, fanele uzibone ukuthi uyabona ke manje la umusa kuneyindawo kufanele ukuthi mawufika kuzona ubone ukuthi uNkulunkulu ngaphandle kwakho, ngaphandle komusa wakho manje la ngiphelile mina. Ingakho izwi likaNkulunkulu lithi umusa wakhe wenziwa musha njalo ekseni. Njalo ekseni. Kusho ukuthi siphila emseni wanamhlanje njengemana. Kuthiwa babenikezwa njalo ekseni, ingalali. Lo musa uba njalo ke. Amen. Ngisacela siqhubeke siyibuke ukuze siyibone indaba yomusa. Ukuthi siyawudinga, sidinga sesikholwa, sidinga singakholwa, siyawudinga nje umusa, siyamdinga uMoya oNgcwele eze nomusa wakhe azosilekelela. Haleluya. Ngicela sifunde, sofunda incwadi ezimbili okwamanje. Sifunde uLuka chapter 1 28 to 31. Ngizoyisho enye futhi. Chapter 1. Yes, 28 to 31. Fundeka kanje. Yangena ingelosi kuye yathi, wena ophiwe umusa, inkosi inawe. Ubusisiwe esifazaneni. Kepha yena wethuka ngezwi layo ezindla ngokuthi kungaba ngukubingelela kuni lokhu. Ingelosi yathi kuye, ungesabi Maria, ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. Bheka uzakukhulelwa, uzale indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu. Amen. Bese ngicela sifunde ke, ngifuna sicomparishe lezi ndaba zombili. Sifunde incwadi kaLuka chapter 1 verse 18. Verse 18. uZakhariya wathi engelosini, ngiyakwazi ngani lokhu na? Ingani sengiyindoda endala mina, nomkami uqhubekile ezinsukwini zakhe. Amen. Amen. Ngizocela siqhathanise sabazalwane siyayazi. Ingelosi ikhuleka kuMaria ithi wena wesifazane ufumene umusa. uMaria uyayibuza ukuthi kokwenzeka kanjani lokho? Ngoba mina angimazi owesilisa na. Kubuza uMaria ngithi nangu uLuke chapter 1 lesiqeda kumfundo verse 18. Same ngelosi uGabriel isifika kubani ke manje? Ifika kuZakhariya. Uma ifika kuZakhariya ithi ungesabi Zakhariya. Siyawuthola umehluko.
siyaqhubeka kwistory. Indaba ihamba ize ifike ekuthenini uZakaria wavalwa umlomo, wangabe sakwazi ukukhuluma ngoba wayizo abhotha icebo likaNkulunkulu. Yini yena labantu babili kodwa babuze umbuzo ofanayo. Uthi lo nomunye kuyokwenzeka kanjani ngoba ngiyazi indoda. Uthi nalo nomunye kuzokwenzeka kanjani ngoba sengimdala. Kodwa lo munye uvalwa umlomo, lo nomunye yena wenzelwa umusa, kuthiwa ufumene umusa. Indaba ilapho, umusa siyawudinga. Umusa uzokuvulela, umusa uzokuphendlebulela indlela. Uma umemeza umusa, isihawu sizosuka ngaphakathi size emseni. Haleluya. Sengicela siqhubeke ke size kwi-message yanamhlanje ekhuluma ngawo umusa. Sizofunda incwadi kaSamuel chapter 9 1 to 3 la sikhona. 2 Samuel chapter 9 verses 1 to 3. Chapter kunesihloko esithi uDavide uphatha kahle uMefiboshethi. uDavide wathi, usekhona yini osele endlini kaSawule ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Kwakukhona endlini kaSawule inceku egama layo linguSiba. Bambizela kuDavide. Inkosi yathi kuye, unguSiba na? Wathi, inceku yakho inguye. Inkosi yayisithi, akusekho endlini kaSawule noyedwa engamenzela umusa kaNkulunkulu na? uSiba wathi enkosini, uJonathani usenendodana elunyonga ngezinyawo. Amen. Amen. Ngiyacabanga ukuthi siyayazi sonke indaba. Indaba yaqala uSawule esayinkosi. uDavide eseva ngaphansi kwakhe. Siyayazi inzondo kaSawule ayezonda uDavide. Zabambana izimpi ke kwakuliwa amaFilisti namabani kubanjwana. Kwaze kwafika usuku lapho khona kwafa uSawule. Wafa nendodana yakhe uJonathani. uJonathani wayemthanda uDavide. Uyise engamthandi. Baze baba nesivumelwano. Ethi ngizokutshela ubaba uma ngabe engezukuphatha kahle noma efuna ukukubulala. Ngicabanga ukuthi siyayazi lo ndaba. Esehlane lapha yana nango ethi uma ngicibisholo imcibisholo. Obheka ukuthi yangalaphi. Ngizokutshela uma ngabe isiza ngakuwena ukuthi uzu understandeke ukuthi ubaba ufuna ukukubulala ungezi etafuleni ngalelo langa. Emthiphisa ngenxa yokumthanda. Zihambe izikhathi ke ibambana impi azabuya afaka uSawule afeke no Jonathan. Bese ke uDavide eba inkosi. uJonathan ngesikhathi engakafi wayenomntwana noma wayenendodana yakhe. I mean uJonathan enendodana yakhe kwakuthiwe uMefiboshethi. Ngenxa yezimpi ezazikhona kuleso sikhathi ngaleso sikhathi kwathi kumenyezwa ngithi siyazi makuzuliwa kuyamenyezwa kwakumenyezwa niyakhumbula kusahlangene lamaqembu amabili ekuqaleni uzwe ngisago ukuthi iyabambana. So umzanyana noma umama wayephatha umntwana oWuJonathani. Qukula umntwana sekubalekwa izimpi. Methi uyabaleka umntwana awe aphuke abese eba unyonga. Lo mntwana kwakuMefiboshethi. Athathweke ayohlala eLodepha. Angazi ukuthi wafika kanjani. Kodwa ke eLodepha makuchazwa indawo engenathemba. Lapho ngekho khona lutho, lapho kungenzeki khona lutho. Ubekiwe nje. Ngoba useless vele. Ayisekho into esazokwenziwa ngayo. Wayengeyedwa kuba indawo nje enjalo. La bebekwa khona. Asebenjalo. Mayehlala esihlalweni ke manje uDavide akhumbula isivumelwano sakhe noJonathani ukuthi bafungelana ukuthi mawusuyinkosi umndeni wami ubowukhumbula. Mayisebekwe esihlalweni
esefika uyacabanga ukuthi ingabe njengoba uSawule afa nendodana yakhe ingabe akho umuntu yini nje owasala kulowo mndeni ngoba lowo mndeni wangenzela umusa. Ilapho ke lelizwi lithi uDavide wabuza ukuthi usekhona yini owasala endlini kaSawule ukuze ngimenzele umusa kaNkulunkulu. uDavide uyinkosi, umusa wengamenzela noma ingani nanoma kanjani. Kodwa manje akasho ukuthi mina njengoDavide ngizomenzela umusa. Uthi ngizomenzela umusa ngiyinkosi kodwa ngizomenzela umusa kaNkulunkulu. Noma ngiyinkosi. Right. Kuthiwa kwakhona inceke ke okwakuyika Sawule eyayisalile abuze kuyona ke kwakho kwendaweni ukuthi ukhona yini nje noma isihlobo nje sika Sawule esasala. Abese yamtshela hayi ukhona kodwa akekho ke la. uJonathan indodana kaSawule wayenendodana iwunyonga ayikho kwala iselodepha. Kwele imbedlenge kwelokulahlwa kwelokugcina. Ulapho athi hamba umlandi. Ahambeke uSiba. Athi inkosi yakubiza esho kuMefiboshethi. Akakwazi nokuhamba ngazi ukuthi wenza kanjani. Abuye naye. Mayebuya naye lithi izwi likaNkulunkulu wathi Mefiboshethi unguMefiboshethi na? Athi yebo Nkosi yami nginguye. Uyamchazela ukuthi ngifuna ukwenzela umusa ngenxa kayihlo. Umusa kaNkulunkulu ngizokwenzela kodwa ngenxa kayihlo. Uyazikhalela kuMefiboshethi, angithi uyabona ukuthi mawuphuma lapha ekuhluphekeni inkosi sithathile ezaleni isikuhlalisa namakhosi. Uthi bengiyini mina ngifana nenjefile ukuthi ungangenzela lokho na? Uthi kusukela namhlanje wena uzodla etafuleni nenkosi. Ngifuna ukuthi bazalwane isimo sakho nesami noma ngabe sithini, noma ngabe usuwunyonga noma ngabe ususelodepha kwelokugcina futhi nawe uyazibona ukuthi la ngiselodepha futhi akukho ngizokusiza. Kodwa umusa kaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu uyakulanda bafowethu. Awubheki, awubuke emehlweni, awufani nami awufani nawe engibhekayo ukuthi uyini usebenza phi ugqokeni unjani. Isikhathi esiningi uNkulunkulu ulanda ezaleni. Mawunaka nje kahle akazikhathazi kakhulu ngawe osowulapho kodwa uyalapha ezaleni ayolanda impabanga. Usho njalo kuMefiboshethi bazalwane uNkulunkulu futhi uyayibuka inhliziyo yakho uma izokwenzela umusa. Kukhona inhliziyo yakho la kufanele ibe khona noma ibe njalo ukuze lo musa uthole. Niyamuzwa yini uMefiboshethi ukuthi uthini? Uthi yini inceku yakho engifana nenjefile ukuthi ungangenzela lo umusa? Akasho ukuthi ngaze ngabonga ukuthi nami ngize ngibe la. Kakade kubaba wayeyinkosi vele. Kuyiphutha kwasakona lokho ukuthi kube namhlanje mina ngilutho. Kodwa uzibona njengenjefile noma wayezalwa inkosi. Wamfica umusa. Lo musa lo uke waficiselelesi. Bebabili esiphambanweni. Inhliziyo. Sithe senyiselelesi. Jesu awukwazi phela ukuba kanye nathi la bese ungasikhulula. Zikhulule bese nathi mfethu uyasikhulula. Sithi lesesinye Jesu uzube nami Nkosi embusweni wakho noma sila. Lo munye wehluleka noma esemkhuza lo nomunye uthi hayi bolalela wena thina sinawe sonile lona akonile. uJesu wabuka inhliziyo yalo wathi khona namhlanje ngizoba nawe embusweni wami. uNkulunkulu uyayihlola inhliziyo ukuthi inhliziyo yakho injani. Akwenzela umusa uyayifuna ukuthi ayikwazi ukureceive. Niyabaza abantu bazalwana abathi mabonile kuxoxwa noma kukhulunywa noma becela uxoxo kuthiwa kuze kuthiwe xolisa phela. Niyabazi labo bantu kuthiwe xolisa, axolise abesethi ngiyaxolisa ke. Hayi anibazi mina ngiyabazi.
athi ngiyaxolisana so uNkulunkulu akezike mawunjalo uNkulunkulu ufuna uzibone ukuthi ngiyisoni ngiyawudinga umusa noma ngingaba nani ngibe njani kodwa umusa ngiyawudinga lisho njalo izwi laNkulunkulu namhlanje kuyona le ndawo lithi usekhona yini ongenzelwa umusa kaJehova ngenxa kaJesu walenge esiphambanweni umusa usanele sonke nawe ukufanele nami ungifanele kodwa kufuneka ukuthi ukhona yini namhlanje osasele la endlini ukuze ngimenzele umusa kusho izwi likaNkulunkulu bazalwane kanjalo angizokuba mude sengicela nokuhlala phansi kodwa imessage yami ibilapho ukuthi sidinga umusa kaNkulunkulu noma ngabe isenini noma ucapable uyazibona kuyenzeka uzibone ukuthi cha hayi mos ngingakwenza lokho kodwa uyawudinga umusa ngoba uma umusa ungekho uzozithola usudown kade uphezulu bese ungithole kade ngidown sengiphezulu ngoba manje umusa ngizosho njalo bazalwane egameni likaJesu ngithi usakhona yini kodwa ongenzela umusa wensindiso abona ukukhanya ezukuthokoza ezukujabula ngoba bazalwane izwi likaNkulunkulu lithi ziningi inhlupheko zolungileyo bese lithi kodwa uNkulunkulu uyamkhulula kuzona zonke uma ufumene lo musa wensindiso akhonto sometimes ezoshintsha engako ngawe kodwa ikhona into eshintsha enhliziyweni inkinga bazalwane iyaphela ingaphelile inkinga isizemazema nje sakho mawunaso mina nginaso kodwa siyaphela siphele sikhona angathi ungaze uyitshela ukuthi wenkinga yazi yini vele ungiyeke ngoba vela ungenzi lutho awusangenzi lutho ngoba manje ngapha ekungakholweni ekungasindisweni nakhona inhlupheko zakhona zikhona likhona izwi elichaza lapho ukuthi nangapha inhlupheko zikhona kodwa manje inkinga isekuthenini ngapha awunaso isiqiniseko awazi noma uyozukhululwe yini ngapha ungalokothi nje ukuthi siyafana asifani mina ngisindwa kuyasinda kodwa ngisindwa ngoba ngithwalelwe ngomusa ngithwalelwe ngomusa khona izinto nala endlini nje ongathiwa makuthiwa awuchaza indaba yakho noma uchaza indaba yakho sonke sino listen to my story zikhona babonayo ukuthi yo mangase kube yimina lo mhlambe ngabe sengifile kukhona abangafa abazalwane kukhona abasanganayo aphambane uphambaniso ukuthi kufike ekugcineni kokucabanga umusa ungakafiki umusa sumemeza ugijime phambili uzosenzela uzosilamulela sithi wemusa wasezulwini wemusa kaNkulunkulu wemusa wozosilamulela musa kaJesu senzela umusa abazalwane fanele siyiqonde siyi-understand ukuthi senzelwa umusa singadamasi ngoba njengoba ngike ngasho inyama le umuntu lo intrinsic nature ingaphakathi kwakhe ngeke uyikhiphe nempakamo lemntwini into ekhona nje ungalokothi uthi ave humble ave lungile ave phansi ngoba akakabekeke esimweni sokuthi akaphakame mphakamisa uzombona kade sela la phambili tafuleni umusa uthi uNkulunkulu ungisize ngakho konke lokhu mawuvuka ukuthi hawu Nkosi lalihle ikhaya lami hawu Nkosi zaningi imoto zami hawu Nkosi wazi wangenzela umusa ungalokothi uthi profession yami ungalokothi uthi imali zami ngasebenza mina ungasho ungalokothi othi baba ngiyabonga umusa futhi wazi ukuthi kukhona umusa ongakabafica kodwa uzothi mabafica mhlawumbe baku-overtake uzothini mase beku-overtakeile kade ungababoni ubadlula ngendlela uyabona laba esibadlula ngendlela uNkulunkulu ave bafuna ufuna bona laba esibadlula ngendlela malithiza uthatha impabanga ezaleni ayihlalise namakhosi usho kona lokho
kodwa manje inhliziyo iyafunakala ukuthi inhliziyo yakho ikulungele yini ukuzuza lo musa. Ngiyabonga abazalwane, benginaloko enhliziyweni yami. Inkosi ayinibusise egameni likaJesu. Umuso ngaka nothando nokuthethelelwa kwesono nokukhululwa
ngisamile ngenyawo before ngikhuleka umthandazo webandla lonke ukhona yini othanda ukuthi ngiyamamukela uJesu ngiyawudinga lo musa mawukhona uthi uyathanda ukwamukela uJesu phakamise isandla sakho before sikhulekele ibandla lonke mawukuthi ukhona uyawudinga lo musa awukakazi uhlangane nawo umusa kaNkuluNkulu phakamise isandla sakho egameni lika Jesu sikhuleke kanye nawe alibonge igama lenkosi lithi iBhayibheli oza kuye uJesu akamlahleli ngaphandle mawuzazi ukuthi ukhona awukakazi umamukela uJesu ukuthi abe inkosi nomsindisi empilweni yakho lift up your hands we want to pray with you sifuna ukuthandaza nawe mawukuthi Jesu ngiyakudinga alibonge igama lenkosi uthi uJesu noma uJohn mayebhala kuJohn 1 uverse 17 uthi umthetho wafika noMose kodwa umusa neqiniso kwafika ngoJesu Kristu ngoba masikhuluma ngomusa grace is a person Jesus Christ when we speak about grace we speak about Jesus Christ himself yingakho isikhathi esikusona is the dispensation of grace asabheki ama tablet of stone kodwa sasilandela uJesu ngaphakathi kuthina sasilandela umoya oyingcwele i-dispensation yomusa kaNkuluNkulu ayikho enye into esingakhuluma ngayo ngaphandle komusa kaNkuluNkulu ayikho enye into esiyidingayo ngaphandle komusa kaNkuluNkulu alibonge igama lenkosi athi uPaul mayebhala ngaye athi bhekana umusa kaNkuluNkulu ukuthi noma wayecebile kodwa wabampofu ukuze kuthi ngobumpofu bakhe thina siqede sesicetshisiwe ngenxa kaKristu bazalwane asidingi into eziningi noma ngakuthiwa ubulindele ukuyokwenza i-interview noma ngakuthiwa ubone ngazuthi abantwana bakho abanye ababehave ngendlela right ungazi uzube frustrated igrace esiyidingayo wathi noma ungathi ulindele leyo position noma ulindele whatever job that you are waiting for kwangathi unganxusa uthi umusa ukwandulela ngoba igrace can do beyond what qualifications can do njengoba esho nje umshumayeli ukuthi uNkulunkulu uyadlula emntwini ubuka inhliziyo igrace yenza izinto ezingenzeki zenzeke udinga umusa kuleso simo abone ngazuthi asoze senzeka the only thing that you need is the grace of God ingakho ingelosi mayifika kuMary esho umshumayeli ukuthi yathi wena ufumene umusa uhlula ibiology odokotela sebekhulumile kodwa mawusungenile umusa nesifo sinalaphaki siyalapheka ngoba singena umusa it's the grace of God that we need it's the grace of God that we should speak about talk about worship about sikwi dispensation yomusa ngoba umusa uyahlubulundela abazalwane mawusukhulekela umusa ubusadinga obuye mawusucela umusa ungena kuqala umusa ungena sekuvalwa amehlo ungena ukuphilise kanti sekuthiwa hayi sesimbalela iy'nsuku ngikhuluma ngomusa kaNkulunkulu the grace of God is all that we need in this dispensation of grace and uPaul uyacacisa uthi isono asiyukubusa phezu kwenu ngoba noma ngakuthiwa uhlulwa isono into oyidingayo umusa umusa iwona osifundisa ukuthi to say no to sin it is the grace of God alibonge igama lenkosi yingakho indoda endala uPetru ku 2 Peter chapter 3 verse 18 uthi but grow in grace kuzo zonke izinto ongakhula kusona ungakhuli ekubaliseni ungakhuli ecomplaining kodwa grow in grace and in the knowledge of the Son of God wangathi ngawumkhuleko wethu bazalwane I don't know ukuthi yini oyidingayo enkosini kodwa into esizoyikhulekela sonke njengebandla ukuthi umusa wakho Nkosi mawusandulele alibonge igama lenkosi whatever it is because mawufika kuqala ungena iminyango isivuliwe ayibonge igama lenkosi so angisazi isimo sakho angisazi isimo sakho ekhaya angisazi isimo sakho emsebenzini angisazi isimo sakho emshadweni
Angisazi isimo sakho emphakathini, but ngizokunikeza isiqiniseko ukuthi the only thing you need is grace. Mangithi the only thing you need is grace, I'm saying the only thing you need is Jesus Christ. You don't need to worry how it's going to happen. You don't need to worry loku ixaka. Depend upon Jesus Christ. Depend upon the grace of God. Depend upon the grace of God. Let us pray with our hands lifted up to say, God, thank you for grace. Ukhuleke ubonga umusa kaNkulunkulu. Bese kuleso simo angisazi wena osazi. Usibize ngegama uthi ngiyacela baba. Ngiyacela ngomusa wakho ungandulele. You will see something great in your situation. You will see something amazing. Let us pray to God. Baba wethu ingcwele. Yiso Nkosi yethu Jesu Kristu siyabonga. Siyabonga ngokusebenzisa uMamtshangase. Umntwana wakho incekazi yakho baba ukusikhumbuza ngomusa. Siyabonga that grace is a blessing. Siyabonga umusa wakho uNkulunkulu that though you were rich but you became poor, that we through your poverty might become rich. Siyabonga Nkosi ukuthola into engasifanele. Umusa wakho Nkosi siyabonga. Siubonile ufika koBhathimeo kade bengaboni bavuleka amehlo. Sibonile ufika koPetru kade bengabadoni wabashintsha bangaba ngabapostoli. Siubonile ufika kowesifazane oyenomopho wanqabuka umopho mayehlangana nomusa wakho. Ngoba izimo ziyagula mahlangana nomusa. Ngiyakhuleka Nkosi umusa wakho usandulele njengebandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siphe Nkosi umoya wokuqonda i-dispensation esingaphansi kwayo ukuthi you are the only person that we need. Sidinga wena Nkosi uJesu, sidinga emsebenzini, sidinga emakhaya, sidinga phezu kwabantwana bethu. The only person that we need is you, Jesus Christ. Ngiyakhuleka Nkosi umusa wakho umandulele loya mama kade ekhala ngenkinga yakhe izolo. Umusa wakho awandulele noseyazi ukuthi isikhathi sakhe siphelile. Usetsheliwe Nkosi ukuthi insuku sezimbalwa lesifo somqeda, kodwa umusa wakho mawandulele umphilise ngokupheleleyo. Heal the sick, oh God, in the name of Jesus. Thank you, Father, that you are healing that brother. You are healing that sister. You are healing that mother, that father. Uyaphilisa loyo mntwana egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ngomusa wakho Nkosi. Uyasanelisa. Wangena uJoseph abemfaka ejele. Wawufika umusa wakho. Wangena esemgodini. Kwasho ukuthi ungene nomusa. Ngoba noma sibishile kodwa umusa wakho usenza siphumo obishini noma emgodini. Siyabonga uNkulunkulu wethu, your grace that is upon our church, House of Glory. Siyabonga baba umusa wakho phezu kwebandla lethu, House of Glory. Thank you for your favor. I speak favor upon umfundisi wethu, umfundisi uMbuyaze noma umfundisi uMbuyaze and his family, oh God. I speak favor. I speak grace upon the executive committee. I speak grace upon abazalwane base House of Glory. I pray that your favor will manifest wherever they are, wherever they go. Akubonakala umusa wakho ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Bangqobela izimpi zeminyaka. Nokade engasebenzi akasebenze kuleli viki. Nokade sekhathele esathi aka-apply menza apply ngoba umsebenzi usukhona. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Nokade enebhizinisi elingenzi kahle. Siyabonga for the overflow ukuthi uyavula amafasitela ezulu. The businesses are flourishing because of your grace. In the name of Jesus. Simsheleni izandla ezinkulu Jesu. Sekwenzekile. You will see a great manifestation of the favor of God. You will see a great manifestation of the grace of God in your family, at your workplace, wherever you are. God will do something amazing for you, and you will come and testify
ngeke uphakamise igama lami, ngeke uphakamise igama lomshumayeli, kodwa uzophakamisa uJesu. Kodwa engikwaziyo makunomusa kwazi imangaliso ingenzeki. You will experience the miracles even this week, even next week, even next month. Glory to Jesus. Umusa ungenza njalo ke bazalwane. Once wakhuluma ngomusa nje usuku usungithintile. Alibonga igama lenkosi.